bengizontshela isikhathi mase right because angani plan yakho phela uyazi ukuthi wena bese bani isikhathi esiright ukuthi usubaleke nemali yethu. yebo inkinga yenu nithe that's why ngivele nami ngishintshe ngivele uplana yabona manje ngizama ukwehlisa umoya ngikhulume kahle nina niphezulu shuthi ngifuna ngiqhubekeke ngibe yilento le enganginiki wena uhlezi ufuna ukuthi mangabe sikhuluma nawe ukusivana ngalomagama ukuthi wena umdala asimele sikwehlisele umoya ngiyawehlisa kade ngiwehlisa ngikhuluma kahle ngicacisa ngikhombisa ukuyisona nina hayi nila awutshele-ke sisike mina ukuthi kuzositshela nini ukuba asikubhaqanga isikhathi mase si-right masubalekile yini nemali Cela uthatha leli thuba kubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Kulesi siqephu-ke niyazi usesidingida nje into eyiphathelene nomndeni. Right now kunosisi abawu2 abaseduze kwami abasibhalelile kwinkinga zomndeni. Sizozwa ngabo ukuthi yini abafisa besize ngayo, sibasize ngayo rather. So into engizoyenza njengamanje ngizobacela boba2 ukuthi babingelele bese bayazisho ukuthi uba wakaba and then bazobe sebehlala phezulu kodawo abeningichazela ukuthi yini enifisa sinisize ngayo as Black Life TV. Cela nje mhlawumbe uqale ngawe isandla sami ubingelele uzisho ukuthi uba wakaba. Angikubingelele-ke mbukeli lapho kweBlack Life TV. Lo ophambi kwenu nguLihle Ngwakangema, ngihamba nosisi wami lapha yawo ama Wakangema. Ngiyambingelela babukeli igama lami nguAmanda. Yebo njengoba seshilo nje udadewethu sibhalile la ka Black Life besocela ukuthi basisize sikhulume nodadewethu omdala. Ngoba kunzima kona ukukhuluma naye umuntu ungangeneki kahle. So manje kunezinto nje ezinzima izinto ezisindayo lesifubeni esidinga ukuthi sikhulume naye. Kuzothi masikhuluma mhlambe sisendlini abo ngigcina singazwani kahle ngoba mhlambe masila singawazi ukuthi sikontroleke kahle. Okay. Hlalani phezulu kodaba inganza sekhaya. Wenzani usisi omdala? Usisi Sane unomngani la okuthiwa uZonke ubest friend wakhe. So usisi Sane kunento thina asifihlele yona ebesingayazi. Usisi Sane shuthi watshela umngani wakhe uZonke ukuthi njengoba sizalwa sobathathu sizalwa umama oyedwa. Sithina sazi ukuthi ubaba wethu uyedwa kanti yena unobabu wakhe eceleni. Shuthi uma wakhe wayifihla lento ukuthi usisi Sane akasiye okababu wethu thina sazi ukuthi sizalwa ubaba oyedwa. Okay. So umngani wakhe vele sinakho ukuthi uhlezi ethi mina ngiyaphapha angimthandisisi yabo. So ngithenga ngelinye ilanga ngihambela nje ngesitolo ngihlangane naye lapha endleleni shuthi sibe nengxabano yabakhona wase ngitshela nje ukuthi ingakho usisi wami uSane efuna ukuhamba nezimali zethu ezamafa esayishiyele ubaba since singasenabo abazali. Okay. So into esenza ukuthi sibhalele ke la ku Black Life TV ukuthi sifuna ukwazi ukuthi yindaba usisi Sane asifihlele indaba engaka angasitsheli sizizwe ngumuntu wangaphandle. Imake nizalo mama yedwa baba oyedwa ngokwazi kwenu noba3. Yebo ngokwazi kwethu sazi ukuthi umama uyedwa ubaba uyedwa. Abazali sebashona. Yebo. Abazali bashona nini? Bashone ngo 2021 if I'm not mistaken. 2020. Uba noshona 2020. Yes bashona kanye baba nobe noma kokade kunelo kunjani kune robbery ekhaya. Yes so base baya lokhu nje base bayalimala ke but bagcine betholakele abantu abenza into ezimbi. Yeah man sorry. So ngiyaxolisa ukuzwa lokho. So mebeshona abazali obviously kwasala imali nina nihlala ndawonye manje. Yebo. Yebo sihlala ndawonye kodwa isikhathi esiningi mina noAmasi seVarsity asihlali naye usisi ekhaya. So babhala nonke abazali ngithi obvious ngoba ninganzapha. Yebo. Emva kwalokho uAma ufuna ukutshontsha imali yefa. Yebo usefuna ukuhamba nayo. Singazi thina kahle kahle singazi ukuthi sibhalwe sonke emafeni. Sineshoya lokho noma ingoba lo mngani wakhe lo uZonke mhlawumbe meyiphaphela nje. uZonke kahle mina ngokumazi kwami umuntu nje oneqiniso. So ingakho ngimkholiwe umesho ukuthi usisane khona imali afuna ukubaleka nazo sasibhaliwe emafeni sobathathu ngoba vele ubaba naye wazi ukuthi singane zakhe sobathathu. Manje ngingena mthika umdonsa ngaludaba mhlawumbe nimtshela ukuthi content izwila nikaze nisho lutho kena. Hayi lutho akaze sisho lutho ngoba vele umuntu nje
akalaleli umuntu. Ufuna nje seloko sizwa ngaye ngokuthi uyena omdala thina siyingane. Yo, okay, bangani bami singasimosha isikhathi azama ukuthola usomdala siza ukuthi yena uzolivuma yini lolu daba because mentshela ukuthi ngempela yena akazalo babowenu. Menicabanga ngokwenu wayevelazi ukuthi azalo babowenu noma naye mhlawumbe into ayithole after ukushona kwabazali. Ngiyacabanga ukuthi into efanele asazise yona leyo namhlanje because sina siyazi sazi nokuthi into eqhamuka kuphi le and uneyitayela nje kulezi insuku into eyenza ukuthi mina ke ngingazi usise la ukuthi yena ucabangani kodwa mina nje ngibheka kwami vele sihlezi singekho siserest mina ngama weekend ngiyabuya ngakuthanda ukuhlala ekhaya lami so njalo mangifika akekho abangani bakhe kodwa bakhona eroundini uhlezi ehamba nabangani bakhe asimazi pho manje ukuthi siphuma shonephi manje iyalinka lento nalento eshiwo uzonke ukuthi khona la kahamba khona wamtshela ukuthi usezohamba uthola ubaba wakhe izinto ezikanjani noma uzonke engazange azayichaza into wayibeka mba kahle kodwa iyasolisa ukuthi okay uzokhuluma ngobaba omunye kanjani sifuna ukuthi asichazele lokho ukuthi obaba abanye singabazi kwaphela ngazi ukuthi mina sisala sobathathu ubaba omunye uqhamuka umaze lapha ezeze ethola ubaba wakhe waze lapha ukuthi uyena indaba wazi ngani ukuthi yena akeni ubaba wakhe lo onkulisile ibona lokho sifuna ukwazi namhlanje ukuthi wazazaza azi leyo nto le kusuke ephi qalephi azaza umfuna nje uqale kanjani so azikho ihlobo ninge nayitshela ngalezi zinto ngalolu daba nje basenzolivala la yazi ukuthi le phela le khuzani i-YouTube channel ina more than 500k subscribers so there is a possibility ukuthi ama relatives enayibone le what you call well angayibona ama relatives kodwa awekho ama relatives asiseduze kwawo unsupportayo after awekho esondelene nawo kakhulu yebo so nje ngisho ukuthi o-aunt abale ku Eastern Cape nabo so abekho nje eduze kwethu sebengabona nje mhlambe ba comment lapho nalapho kathi le ndaba izoshaqisa abantu abaningi. Okay, why ngisho kanjalo hayi ukuthi ngoba ngiyanigabha thina uThes Black Life TV mhlawumbe sibona ngathi mekufanele kwenzeke kanje ukuthi kwesisikhathi uyuthola izinto ukuthi yena abantu abakhulumanga as a family base bayithatha bambo ifaka kuma channels afana nalawo and then indeni isithola ezibhombe bese qala omunye umsindo engabe iyawehlisa umsindo because thina sifuna ukuzoxazulula. So if benithi bakude mhlawumbe nabo understand ukuthi mhlawumbe menifuna into ezolungisela as soon as like fast quick kungazi kwenzeke ezinye izinto damage abakhulu yayiza leyo nto let us not waste time azama ukumthola usisomdala siza ukuthi yena uzoyichazela athini ke lolu daba mina ngizobe ngihleli kanje ngithulele nina nizobe senimchazela ukuthi indaba nimbhalela ekhaya and why nimbizela la ekhaya okay yebo singajabula ngizongenelela mase ngibona ukuthi mhlambe akasinikeze imhlahlandlela indlela yaphambili yebo Ezela embukelo Black Life TV umndeni besho inganza kangema bechaza udaba labo ukuthi hayi banosesomdala abakhule naye bakhuliswa mama yedwa babo yedwa bazi kusibonga abantu abanye all of a sudden umngane wabo uzonke avela asudlalisa lo munye usisi waseyamtshela wambrief uthi hayibo usisi wakho wena wenza 1 no 2 khona umunye umuntu asemtholile obaba wakhe biological but asasithini into esozama ukuyenza ukuthi asimthathe usisi omdala sizomletha la sizwe from yena ukuthi ikhona into ekanjalo and mina ukuthi yena azalo bawazi ngani ngoba basekabazali uba lo mtsheli ukuthi usezalo umunye umuntu and ikuzokwenzakalani ngoba le ngane ebhalwe zo 3 it might happen ukuthi lento ayenzayo eceleni mhlawumbe khona umuntu ofuna ukumskema ozomthathela yonke into agcine ingane ilahlekelwe isasalazo nemali yabo phinde futhi inyamalala umalangeni magasela ngasimosha isikhathi ahamba olanda usisa ukukhuluma kakhulu Uzophela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola number 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi umunye umuntu ukhona wena kululu ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order zakho namhlanje ku 0622197748 sheshisa ungaze bedlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Welcome back imbukelo Black Life TV isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Njengoba besibhalelile kosisi abawu2 bachaza udaba labo ukuthi khona ongashayi kahle between bona nosisomdala, but I'm sure sisomdala yena akakwazi lokho. Kodwa bathe bazofuna ukuthi bachazeke bona ukuthi bambizeleni khona la kwa Black Life TV. Ngizothatha ithuba ke mina ngokukhulu ukuhlonipha ngoba phela ngifundiswe kahle ekhaya. Ngimbingelela sawubona sesunjani? Njani mama? Yebo. Siyaphila sanibona abalaleli be-Black Life. Your name is? Igama uSane mina usisi laba umdala. Okay. Yebo. Okay. Bosisi bami nangu siswena umdala. Nimbizeleni la vele mina. Cela nimtshele ukuthi nimbizeleni. Mina ngizokhuluma ngoba ngathi nami uyasaba ulihle. Sike sezwa ngomngane akho la ukuthi wena khona ubaba la omtholile ohlezi uyohlala kuyena. Wathi wena ubaba wakho ngizozwa indaba ezinye besekhaya ngikuphe kwaba ngiqhamuka eqiniso ngayo. Okay, nzalo baba yedwa Yebo sizalwa baba yedwa. nomama oyedwa. Yebo. So wena umdala bese kuba kulamana amando maqini. Yebo. Ngiyabona. Amando ugcina ulihle ulama mina. Oh, Yes. So le abayikhulumayo angiyazi futhi angazi ukuthi iqhamukaphi. Mina senizwa ngama-stranger manje. Ustranger manje uzonke ustranger kanjani ngoba phela wena umuntu ufaka uzonke endlini. Mina nihlangana phi naye ngoba phela Ngicela ungitshele-ke mina usuke uyakubani emevini ngoba phela iy'ndaba zami lezo. Awu. Iy'ndaba zami lezo ngimdala kabi mina manje ngeke ngimtshela ukuthi ngiyaphi, ngeke ngilokho ngichaza ukuthi ngiyenzani. Uqale nini ungasitsheli wena ukuthi uyakuphi? Onishintshile sisi. Uqale nini ungasitsheli ukuthi uyakuphi? Bengakuboni Mina lokho. thina besihamba nawe wena siyema-mall sihambe nawe siye kuphi siyikhiphe. Lihle. Uhamba la ekhaya thina besazi nje ukuthi ngesikhathi uhamba endlini uthe wena uya kwi-vacation nabangani. Wena nje uzongithulela nje ngoba wena uhamba inyanga yonke ungakwazi ukuthi ukuphi ekhaya. Hawu. Mina ngumfundi mina ngihlala eRes usuke ungangazi ukuthi ngikuphi. Uma uhamba ekhaya awuripoti Ngihlala awusho esikoleni, ngizwa ngawo obviously ngihlala ekhaya. usungishayela ikholu usuthi ngile eRes. Usukuyishintsha musuloku udlula kulento sikhuluma ngalento le kababa wakho. Ngizokhulumani ngoba ngiyazi leyo nto Awuyazi ngizothini. kanjani ngoba wena ukhuluma zonke izinto uzonke masiyafika la sizosidelela ngazo. Uyazi ukuthi lokho njani ulihle la wafika embarrasekile la engitshela ukuthi yena uzonke kade memeza phambi kwabantu emdelele thena nala ngaze amafa kanjani wena uyahamba ubaba wakho umusha umtholile. Amafa futhi kwakuthekeni ngamafa indaba ungakazi uzokhuluma ngezinto ezithile nezamafa. So nina wayeningakwazanga ukukhuluma nami ekhaya. Ningilethe phambi kwamakhamera manje sengibukwa abantu. Ngibukwa izolo lonke manje. Kanje awusabe ngisho amakhamera lawo njengoba ukhuluma kanje. Ngizothi ngeke ngibe khami nina ningibiza kumakhamera nithi ngithini. Uzosilalela yini sisane? Aniqalanga ngani-ke nakhuluma nami qala. Uyaqalwa yini sisane? Uyaqalwa yini wena? Uyaqalwa wena? Ukhona nje ukuqalwa wena Ngosani okungiphendula isilwane. Isilwane bengesize sifike la Siphendula kanjani into eyiyona? Ngoba sibiza usisi la ngoba sifuna sisize sixazulule lo daba lo. Indaba ningabuzanga yena kuzonke lo ntshelile. Angani nikholwa yena. Usitshelile sesibuza wena ukuthi lento ihamba kanjani sisichazele ukuthi kwenzakalani njengoba wena usitshela ukuthi usuthola ubaba wakho ohlala ku Mayville for sure lo muntu sichaka ke nje ngeke uzuze umuntu lokho nje ubaba wethu Hayi igama lomuntu omdala usichaka. Uyamuzwa angisazi. Ngicela ukwazi-ke mina-ke ukuthi la mafa la okukhulunywa ngawo-ke usinikeza thina amafa ababo wethu. Nina nazi ningamafa nini? Sazini? Imali kababa wethu phela lesikhuluma ngayo. Hayibo. Wena kokuqala Imini omdala la, imini obhalile. Awakayena babakhe. Usho njalo umngani wakhe. So uyamkholwa wena? Ngiyamkholwa. Ukuthi akayena babakhe. Vele yonke into uyikhuluma nozonke angayikhulumi nathi. Ona manje kusisiwe But wena njoba umazi ubaba wakho umazi ikhona into ekhombisa ukuthi bona abazalani. Bengivele ngimbona indlela enza ngayo ukuthi uhlukile kuthina sobabili. Ngani? Kuningi akwenzayo nje okuphambene. Ngisho indlela akukhuluma ngayo nathi uma ngabe sikhuluma ekhaya, ubumbona nje abe ne-attitude nje. Nonsense nje kwashona imali baba. Ahleze accuse ugogo ethi ugogo akamfuni.
Indaba ugogo kade Ugogo uphatha manje? ngale ndlela akuphatha Yini ngayo. ukuthi ugogo sewashiya. Oh sorry. Ugogo sasingazwani naye, angazi ukuthi indlenze ukuthi singazwani naye. Kusho ukuthi ugogo wayazi phela ukuthi awuzali ubaba wethu. Hayi angazi Phela wakuyingane yakho ubaba wethu. into Kusho wayazi engizoyichaza ugogo wayengeke aze la. kubandlulule siba u3 akhetha. Ayikho nje into engizoyichazela yona. Ayikho. Cha sisiphela isineshe thina lapho kulezo imali lezo. Okuwesike nje wena akasazi kumele senze ama-DNA testing sisi. Eye. Angazi ngisho siniyona. Ayikho into ongayazi. Angilapho mina. Sihamba Unqabelani phomo wazi ukuthi ubaba wethu ubaba wakho. Yini ekwenza ukuthi unqabe? Anginaso isikhathi, ngeke ngisithole isikhathi sokwenza umuntu ewumsangano. Uyakwazi ukuhamba ama-vacation kodwa masifuna into ebalulekile ukwazi. Okay sis, wesisane. Engicela ukubuza bandla imibuzo embalwa, yabo? Yebo. Ngifuna okokuqala nje ngifisa ukwazi ukuthi yena unamngane owuzonke. Ni close kanjani? U-best friend wami zonke. So nje mesifuna uma ngasushone wena umuntu okhulubela abangani kubo uzonke. Yebo. So ayikho into ongamtsheli yona. Yes, khuluma yonke into kodwa kodwa zonke naye. zonke naye. Nikhuluma naye. Yonke into yes. Eh. Sikhuluma yonke into nozonke. So uzonke ayikho into wena eyimfihla ngayazi ngawo. Yebo. Okwesibili, unayi boyfriend eMayville? Yeah, ikhona. Boyfriend akuhlala eMayville? Ungangibuki kanjalo. Ngeke ukuthi mangishelwa Unamanga, ngikutshela sisane. ukuthi ngithola Sisane, indoda. Ayibo. unamanga. Awunamanga sisanena. Uzone angidlali mina. Usandile emlazi angathi phela wena Unamadoda amaningi vele. Cela ukhuluma iqiniso, ungasimoshi isikhathi sami. Yes? Cela ungangimosheli isikhathi. Unayi boyfriend eMayville? Ngisikhona. Okay. So ubaba wakho lo seMayville yena umaze kanjani, umthole kanjani? Ubaba sisakhula ugogo wayehlezi engitshela ukuthi angiyona ingane la ekhaya, ehlezi ngitreat-a kambi. So ngambuza uma esegula sengibona ukuthi okay ngase mhlamba ngase ngisense ukuthi khona okuzokwenzeka. Ngamtshela ukuthi ma la ekhaya njengoba ubabona angifani nabo, anginayo inswelo efana neyabo. So nje izinto eziningi ekhaya bengihlukile nje ngibona ukuthi kahle kahle angibhilongi la. So ngadecide ukuthi yazini ngoba nganginawo umkhondo ukuthi ubaba mhlambe owangaseMayville ngase ngiyazama ukuthi ngithola abangani bama babuze laba behamba nabo yabo ngase ngiyathola because mase ngihlala naye ubaba phansi sixoxa ke ngimbuza ukuthi kweza kanjani ukuthi silahlekelane naye ahambe bahlukane nomama. Washo ukuthi ubaba lo ebengimazi ukuthi ubaba wami wayeneyimali right ebona ukuthi sizokondleka kahle. So seku 3 months manje ngibonda naye ngihambe. Yabona nje. So uma wakho ngesikhathi umbuza wakutshela ukuthi wena uzalo lo yababa? Yeah, wakhuluma iqiniso washo ukuthi angizalwa nabo kodwa ngilinde isikhathi esiright sokubatshela. So mina iphutha lami engilenzile uthemba umngani. Iphutha lami elikhulu uthemba umngani ngithi ngiyamxoxela ngoba ibinkulu le ndaba ibingisinda ngingazi ukuthi ngizoxoxela bani. Okay, ngiyazwelana nawe ubuhlungu. Engibaleka kakhulu ukuthi muzothini nkosisi bakho ngoba phela njengoba kuwena omdala wena angithi usahola imali yabo. Yebo. Kufanele niholele mise naba. Mina ngikafiki kulokho njalo ku-25 years. So wasewathola 25 years la ngizokwazi ukuthola khona. Kanjani? I wonder. Okay. Mhlawumbe kodwa sokhuluma later lokho because ujwayele ukuba over 18 or 21 but akufani ke phela ama companies I don't know. Angifuni ukufaka izinto engizaziyo kwizinto engahlangani. But njoba wena ke ubaholela imisiphuma isamba sabo ithini plan? Uma siphuma bengiplane ukuthi because ubaba
Baba ilento ebengifihla ukuthi mangiveza ukuthi nangu baba wami akanalutho njengoba ehlala eMayville akanalutho. So bengiplana ukuthi ngale mali mayiphuma because mangatholakala ngenzeka ukuthi bangikhiphe because angisayona ingane yakubo. Bengiplana ukuthi mayiphuma imali ngakhe umuzi mhlawumbe sibathathe noma ngimakhele yedwa ubaba. Yes, Imali kalo yababa. Hayibo uthi mhlawumbe usithathe kanti imali lene kabani? Thina so mina no ama sihlangana lapho ukuthi ubaba wakhe akanayo imali because imali yababa wethu. Ubaba wethu phela bezazi ukuthi uzela. Ususenza ama extra. Imali yababa wethu ihlangana naphi ubaba wakho? Njengoba nazi ukuthi ubaba wena wamlobola uma ekhulelwe wayemthathe kanye nami ngiyingxenye yengane yakhe. Phela ubaba wayengakwazi lokho. Uma wakho wayifihla leyo nto kubaba ukuthi ukhulelwe wena ekade isikhathi ebeyoshada. Wena ngeke ube nemali yakho nosisi abe nemali yakhe nomunye abe nemali yakhe noma phela nami baba mashona kodwa kwenzeka kanjalo. Akushintshi okubhalwe ubaba phansi. Mhlawumbe sebengakushintshisa ukuthi bathi wena awuyona ingane yakhe mhlawumbe sengashintshi percentage I'm not sure. But when indaba ungahambi uzakhele ngemali yakho ngale kuzobe kuyakho ubaba wakho ufuna ukuhlanganisa nemali yengane. Nalapho ngibe selfish but nabo bekuyindlela ukuthi ngiyabachisa ngiyabakhombisa ukuthi sometimes nabo bangiphatha kambi abangilaleli nje izinto abazenzayo Nabo bathi awungeneki. nje baba eqhelela lisishuthi Nabo bathi awungeneki. Yebo akangeneki sisi. I especially shame manda these past few months sisi. angikaze ngihlale nami phansi angikaze ningizame angikaze Kanjani nawe sisi phansi wena umuntu esathi ngisathi ngizama ukucobisa amehla sisane yini ufunani ngizameni lapho ngizama ukuthini lapho nawe kanti uyazi wena ukuthi uplanile uhlelile nje ukuthi wena uzothatha ubaba wakho ungayibhala imessage ungisendele ngiyifunde Ayona into singayikhuluma efonini leyo bokumele sikhulume face to face. Umndeni ugogo ozala ba lo wayekutshela ukuthi wena uzalwa ozala ubaba Oh, yesu bengibona since sikhula nje Elebekutshela leyo. yes ngikhule nje that's why ngaphuma ngahamba ngathi ukuthi ngiyomfuna ubaba because ngiyazi ukuthi la ekhaya akugona ekhaya ukhona ubaba ngaphandle. shame. So yini ke ukhona. siyenza ukuthi ungasitsheli ke mase usumtholile ubaba wakho Bengizontshela isikhathi mase si right because angani plan yakho phela uyazi ukuthi wena Besobani isikhathi esiright ukuthi usubaleke nemali yethu. yebo inkinga yenu nithe that's why ngivele nami ngishintshe Uvele uplana yabona manje ngizama ukwehlisa umoya ngikhulume kahle nina niphezulu shuthi ngifuna ngiqhubekeke ngibe yilento le wena engangeneki uhlezi ufuna ukuthi mangabe sikhuluma nawe ukusifana ngalo magama ukuthi wena umdala asimele sikwehlisele umoya ngiyawehlisa kade ngiwehlisa ngikhuluma kahle ngicacisa ngikhombisa ukuyisona nina hayi nila awutshele ke sisike mina ukuthi kuzositshela nini ukuba asikubhaqanga isikhathi mase si right isipho cabanga Masubalekile yini nemali. bengeke wakhela ngize ubaba kumuzi. yes mhlawumbe noma mase ngibona ukuthi i-feeling bizwa ngitshela ukuthi okay manje sungabatshela i-feeling yeah bengizozwa nje kumina ukuthi okay ukubizondlana nendoda esingayazi ngemali kababa ubaba wethu wami loyo mbiza ngendoda ongayazi lalela sisi ubaba wakho uhlulekile ukusebenza kwasebenza ubaba wethu wena ususathi ithukuthuku zikababa wethu oshiyele thina ukuthi sikwazi ukuyiphilisa wena usukwazi uyonika ubaba wakho ekugcineni ubaba wami ngeke ngimlahle igazi lami hamba umsebenzi Ubaba wethu kade sebenzela thina. Futhi ngokomthetho kufuze ngabe kwayona ishele yawuyitholi. Ithina sobabili okumele ngabe siyakuzwela. ngeke kwenzeke lokho kuzobonakala futhi ke kuqonde kahle ukuthi mina omdala hayi shuthi kusazoshuka kusazoshuka Hayi, sisi ngoba kusazoshuka, phela wena Shem. awusiyi undodakazi kababa wethu kodwa emafeni ithini ithi ngimdala Shuthi yohlangana enkantolo. ithi wena usiyi Ngoba ubaba. phela ithina sowuthusa lo baba oyedwa wena usiyusisi wethu. Awusiyi Imali emshadweni, zababa wethu. sisi. Ithina sowuthuka ukuba kahle kahle kumele sikuzwele ukuthi singakunika ngoba since uyingane yama wethu. hayi sobona Ngeke Hawu, sibone into sobona ezokwenza. Shem Ngeke sobona sibonakale. wena into Kwenzeka. ekuhlulile ukuthi uhlale nathi phansi usitshele ukuthi kukanje kanje Nina singathindawoni sihlule nihluleke ndawoni ukuthi- sazi ukuthi sihlukanisela kanjani njengoba wenze kanje uyasivusa vele ukuthi senze njani asivele singakunikezi nale mali ngoba vele ubukade uzicabangela ukuthi kube yakho wedwa ngithi bengeke ngize ngiyenze leyo nto ukuthi kube yami ngedwa Shilo nje, bengizobona ukuthi ngimisa kanjani Umisa kanjani ngeimali yethu?
ngeyethu wakho ngemali yethu. indaba ungaboni ngeyakho. Guys, Yini ekuhlula ukuthi uhlukanise imali umuntu abone ukuthi wenze njani ngemali yakho wena mase uhamba uyondla ubaba wakho-ke. Okay guys, ngiyanizwa nezwa. Into engiyicabangayo la ukuthi okokuqala fanele nihambe emsebenzini ngababa wakho. Nina nje basenibadala. Yabo. Niyo-check ukuthi ngempela imali fanele iphume usuneminyaka mingakhi. That's for one. Secondly, bese niyasho ukuthi yena usisi nithola ukuthi biologically akazali ubaboni kodwa ubaboni nje bembhalile. Kuzophoqa usube khona into ayithola ngoba umkhulise nje ingane yakhe into umbhalile. Mhlawumbe abameli sebengani-advise ukuthi kuzokwenzakalani going forward. Yeah, imani. Khona indlela nje ukuthi angayitholi ngoba useze wenza ubuhobholo Ukuba phela Ayizothola umngani wakhe akakhahlwa ngathini beze uhamba nayo usale singiyana singazi lutho thina Bese Ningakwazi phela ukuyithola imali yenu ngaphandle kwenu. phela bezokwenza lokho usisi unamaqhinga kabi afika Uyambona nje isigebengu leso sibuka. lapha aqeda aphuma ahamba usisi Engani edolobheni ube ngasigebengu lesi hamba ya ko-Mayville hamba wakhe imizi Ubaba komhlaba wakho isigebengini. eyochakaza ko-Mayville. asimazi nalo babu wakhe mhlawumbe isigebengu ubaba ufuze wayephanta nje umuntu ophantayo. izwana uyaphanda shuthi naye uzophanta kuthini uzophanta imali yabakwethu Kahle kwakuphanda nje Ubaba lo engikhuluma ngaye. zemaphanteni uzophanda thina ubaba wethu usebenza kanzima wona uzophanda wona uphantela ubaba wakho imali zababu wethu. Okay, ngicabanga lokho kokuqala amaloya emsebenzini kababa nithola indlela ekuphambili ukuthi uzowenza kanjani. Mina siswami ngiyakudabukela ukuthi ukhulu ungamazi ubaba wakho isikhathi esitanje usuzama ukubonda naye for 3 months kodwa usebenzisa ukuba selfish ngokuthi wenza izinto ngendlela engaqondile. Mfana ohlala nosisi bakho phansi ubachazela ukuthi asekwenze kuwa no2 ungacabanga uqede wena ukuthi uzokwenzani and ubone uzocabanga ukuthi uzowenzani ngabo bewosisi bakho. Angithi abazali banishiye nonke. Yeah. Yabo. So wena ukuthi ubaba wakho uyamthanda asikushintshe lokho futhi asoze sakuthatha lokho away from you. Igazi lakho. Nayenza i-DNA test ukuze ube neshock ukuthi laba baba. Yes, sayenza because sihlangana naye sahamba soyenza ungathola ukuthi ubaba ngempela. So mina ngasenenza i-DNA ngala wena awunalo igazi la ngoba nizalo mawede kwenza kanjani? Angazi. Kodwa ngizokuthola ulwazi nezwa ngalokho. Kodwa engicabanga ukuthi fanele ngizama ukunisiza ngazo ukuthi ngiprovide ngochwepheshe bafethu ngikhulume lento nihlale nabantu abazoniluleka ama-therapist yabo and then nisho indlela enifila ngayo nangendlela mhlawumbe khona indlela enye singayithola eyokulungisa lesi simo. Ngiya-understand i-frustration yenu because kahle uyanibetray yabo. Uhlala nani kodwa uyazi yena usunamanye ama-plans ngey'mali zikababweni ongayini ubaba wakhe futhi. Mina ngibona nje into yosiza apho ama-therapist esiwadingayo la inyoka le emele iphume ihambe sihlukanise nje imali akashiye nje angahlangani nakho simnike nje lesimnika nokuthi ahambe nafika nakho la ekhaya. Cha akasimnike nje lokho simnika kona aphume empilweni zethu. Angithi niyakhumbula udansa zalo mama oyedwa noba u3. Ngisho kuthiwa solo moment inyoka enje lokho So kodwa igazi lenu angasilahle losisi ulahla igazi lakhe. akakakwenzi ucishe idlozi zishiyeli lanikhulumela. Hayibo ngikhuluma Ingakho-ke ngiyenza yeza shuthi nina kusukela kudala yazi kuningi la ngaphakathi kumina mhlawumbe nina nike ningihlukumeze ningakuboni lokho. mhlambe Ungakhulumi ngani? Wena awungeneki awukwazi ukukhuluma nathi awukwazi ukukhuluma kahle nathi awukwazi nje ukuthi uhlale phansi ukuze nathi sikwazi ukukhululeka kwana sikutshela izinto ezibhlungu nawe ukwazi ukusitshela izinto ezibhlungu sikwazi ukusibona ukuthi senze njani. Wena awukwazi nje ukungeneka ungeneki hlobo nje. So uyangeneka Yikho kade i-therapist izonisiza lapho sinikwazi uku-understandana njengegazi elilodwa. Because ukuhlukanisa ubaba oyedwa umzala kusho ukuthi anibona nabandawonye regardless. umuntu owayemosha lento ugogo cause yena owakha inzondo mina phakathi nabo. Wabo. Ehlukanisa sisakhula sisayingane. Ekwenza wena lebekutshela ukuthi Yes, wena wakho. mina so kusukela ngikhula so ngiyabathatha njengosisi bami ngiphinde futhi ngithi bona baphe uthando oluningi mina angikufakanga uthando oluningi lolu bona amagama eshiwo kumina bona babengawatholi. Ngicela ungenzele i-favor uyalidinga usizo wena lama-therapist angithi Yebo. because ugogo kulimazile yakwenza ukuthi osisi bakho ba-treat ngendlela ehlukile and nabo bagcina sebe-understand ukuthi wena awubathandi awunandaba nabo kanti wena you are hurt ngokuthi kuthiwa wena-ke ubaba wakho lo ube wena wazi ukuthi ubaba wakho. Kanti-ke ngoba okwakusho ugogo kwakuyiqiniso usuyazi ngicabanga ukuthi kusukela manje kubalulekile ukuthi nithole usizo. Usizo siyalidinga siyavumelana usizo nalidinga because yabo lento le egcineni noma ningamxosha esisweni nisadiniwe manje yabo
akufanele nithatha ama-decisions a-serious kanje under temporal circumstances. Le nto le izodlula egcineni nizale umama oyedwa navudle esiswini esisodwa for 9 months. Kodwa naye akasicabangelanga, why thina kumele simcabangele? Akangicabangelanga kodwa uNkulunkulu nabo uthi mkhulu kangakanani ngoba kukwenza ukuthi nikubone lokho angakaqali nokuqala ukuthi ufuna ukwenza izinto ezibhedayo. Nayo izoyisola ngephutha lakhe. Angithi uyayisola nawe ngephutha lakho. Ngenza self-defense kakhulu. awukwazi ukuthi uyokhulisa ubaba wakho ngemali uyintshotshile asumntshontsha lokho phandla lokho okwenza ubaba wakho okumenze wangabe lutho namhlanje nje ukuthi ufuna ukumsizela nawe ufuna ukuba leyo nto exactly my point. Njengamanje ngisadiniwe I'm not gonna force you guys ukuthi nimxolise isweni kodwa after nibona ama-therapist ocwepheshe kuzoba ngcono and then bese niyahamba niye emsebenzini nithola abameli nibone ukuthi nilungisa kanjani lento as a family nimxolele naye ukuthi ni-understand ukuthi uphumaphi nayo yonke lento nje bechaza ukuthi ugogo ehlezi emhlukanisa nani nitreat-a ngendlela engcono ngoba ethena akazali uma wenu ubabona leyo nto leyo naye ingayenza ukuthi abe ne-anger naye. Sazobe kuthatha isikhathi nje ukuthi ngiyiprocesse kahle yonke lento. Kona vele kokunye nokunye indaba zokuthi ugogo kona vele uma umuntu oyade nephutha kuyo yonke lento. Even though naye sevele wathatha ngale ndlela enze ngayo waba selfish. Into yakade ngafanele ayenze. Kona ngiyazwelana nawe siswami izinto kade singayiboni vele thina lezo. Kodwa ukuthi singazosicabangela ukuthi usenzele kanje. Xolisa kakhulu. Ngiyabonga. Shila khona ngimoshile kakhulu. Mekhona ungiyaxolisa nje ngiba relieved Ngicela about ningixolele. Kuzobonakala sisi. Mina ngazi kulihle manje kuzobonakala. Mina nje angithembisi lutho ngoba njengamanje kubuka kwami usisane shuthi yena usithwalisa amacala kagogo ukuthi ugogo wayemphatha kanjani thina singene lapha. Yikho-ke ngithi ilaba ngena khona-ke ocwepheshe ukuthi bekwazi ukuthi banisize nihile ngoba phela manje njengoba nani engengaka angeniye ndawo yabo into ebuhlungu kuba awukwazi uku-attract into eyi-right uzohlezi u-eng yonke into ekhulu kwamali ingafika ifike kubantu abadiniwe yenze nje nayo into engekho right. So kubalulekile ukuhila abafethu kubalulekile ukuxolelana mhlawumbe ningam-understanda kangcono uma ningase nihambe nobathathu nikocwepheshe. Kuzobonakala. So socela ukubonakala. Ngiyafisa khona bangisizile futhi ukungiletha la ngoba lento bengazi ukuthi ngizobatshela kanjani futhi at the same time sekuyamosheka futhi sebethola yabo kuningi kwenzeka ngendlela engayiplanile futhi kodwa ngiyabonga khona ukuthi sebegcine betholile futhi ngiyaxolisa kakhulu. Xolelanani bafethu bathi okay thathani isikhathi senu ngicathi sisibose sibami nizamela ukunisiza as Black Life futhi sokukhuluma iqiniso waconfess ukuthi okay lokho enikuzwile ngozonke kuyiqiniso so going forward niyazi imali enisi-safe and nizokwazi ukuya emsebenzini kababa niphinde nihambe nithole nabameli abazokwazi ukuthi baprotecte ongokwenu kuhlale kunina nokwakhe kuhlale kuyena uma ukuthi uyakudeserve. Nathi siyabonga ukuthi nifikile. Yilokho nje kuphela nathi ukuthi besifuna ukuzwa yena econfessa ayikhulumele ngomlomo wakhe. Amanda Nakukho okunye ngizokusho kahle. Ngiyabonga nje ukuthi nifikile. Sizokhuluma manje ukuthi kanjani so lezo uma uqhwepheshe lapho. Nje makulunga indaba zokuthi nje wena ungahambi nje nemali zethu. Ngoba wakho angazi ukuthi kuzokwenzakalani ngoba wakho ngoba ukhuluma ngokuthi isimo sakhe siyabheda. Okay ngicabanga ukuthi siqedile uhambo lwethu la Black Life TV. Izwela-ke mbukelo Black Life TV ukuthi ingane ndawonye izala umama oyedwa zikhule zazi usinobaba uyedwa ngebhadi yakuzange kube njalo eqinisweni usisukwazile ukuthola ubaba wakhe ngoba ugogo ozala ubaba wakhe lo kade emkhulisa wayele bemtshela ukuthi akayena wakhona waseyazama ukuthi amtholeke lo baba and then benza ama-DNA test wathola ukuthi ngempela uyena baba omzalayo kodwa-ke mesefuna ukusebenzisa ubuqhenseba athathe iy'mali zey'ngane abaleke nazo kodwa nakhona ngingacabanga ukuthi mina bekuzoba possible ngaphandle mokuthi bengathenga ama-mail and what not so ngoba lento itholakala kusa-eli uNkulunkulu emkhulu bazokwazi ukuya emsebenzini bekwazi ukubona because nakhona mina i-knowledge yami
angikwazi ukuthi uhlala isikhathi eside kangaka over 21 or 18 still imali yakho ayizi kuwena because fanele ngabe isiza kubona direct as abantu asebebadala. But mina let me not waste time ngoba ngikwazi lokho asibathathe sibahambe sise lapha yana kocwepheshe. We'll take it from there. Hopefully umndeni uzophinda uhlangane ngoba egcineni basayigazeli lodwa bavudliswe nesodwa bobathathu ngaphandle kokuthi ubaba again ubaba wabo bobathathu. Mina uMlangeni Makasela ngiyanithanda ibhadi bafethu. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. Siphinde sibonane. I'm out. It's the Black Life TV.